Abagibeli bakhale ngenkani nangophuzo oludakayo kumshayeli webhasi. Lokhu kusemveni kokuba ibhasi ebebeligibele licishe laphoseka nabo emfuleni uMvuyane River. Buko lesithuhle TV sekubingelela ungakhohlwa ukuncofoza ulike, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikubikela lona udaba olibika ukuthi abagibeli bakhale ngenkani nangophuzo oludakayo kumshayeli webhasi ozama ukuphoqelela ibhasi ukuthi alifake kuyibhlorho lamanzi noma umfula ugcwele. Kanti bathe bamxwayisile ukuthi angalinga lokotha alifake kulomfula, kanti yena ubese edaza inkani walifaka ngenkani eqede labhajwa nabo phakathi lilengele eweni laleli bridge lalomfula. Kanti emveni kwalokho bakhala ukuthi ubese ekhuluma uMathanda. Mbuko lesithuhle TV ngaphambi kokuba ngiligoqela lolu daba ngicela ungakhohlwa ukubukela nansi video yabagibeli bayiqophe bukhoma endaweni yesigameko. Futhi kuyakusiza sisi. Kuyakusiza impela umtshana nje uzofa la ekhaya kulapha eduzane. Ho. Udrive onenkani. Abantu abafike begcile etwaleni begcilishana ugijikezeni khona la. Ehe, bukeze emsebenzini abantu abangohlonipha umsebenzi wabo. Yebo, kube yaba. Hawu, uyamuzana uthini? Uthi ena uthini? Uyakhuphuka lamanzi. Beyazophula amanzi izulu liyana kudala liqalile. Khona kanaye phakathi. Oh, uyawipe. Uyawipe. Ubube uyaphuma akusi ibhasi thule du. Iyahamba le bhasi izomthwala.